kanti ugogo Zondi uyisigebengu. Yeah. Kwakhulunywa emafonini wagcina esefikile la ekhaya ugogo Zondi. Ukufika kwakhe-ke la ekhaya ilapho kuqala khona-ke wayefike ngokuthi uzosiza ngokwasemsamo Yeah. ngoba wathi uwumuntu owenza izinto zesizulu. Hhayi-ke mesithi siyabuka nala ku-Facebook impela ubhaliwe. Asazi-ke noma kwabangani bakhe yini laba babemrekhomenda noma yini kuze nathi sithatheke aze afike la ekhaya. Oh kahle kahle nani nabuka kuma-comment akhe. Umama wala ekhaya wabona kuma-comment Okay. akhe wasiyangikhombisa mina ukuthi nangu umuntu ongasisiza yabo. Naye wagqugquzeleka wabona ukuthi nampa abanye bayarecommenda Barecommend ukuthi uyazenza izinto. ukuthi uyakwazi ukusiza abantu. Ukusiza abantu. Yebo. Afike-ke lo mama la usewumuntu-ke manje osezosiza ukuthi uzosenzela igobongo. Okay. Kuthi kusenjalo mase efikile la esezosenzela igobongo angithengisa imbuzi athi ufuna uqala ngami angenzela igobongo. Okay. Sorry baba kancane. Yeah. Bese acela uthi buyele emuva kancane. Ukuze kuthola ukuthi umama aze afike la kokutheni khona ucela ukuthi eze la ekhaya. Naxhumana kanjani naye? Ugogo Zondi lona phela ukuxhumana kwethu naye aza afike la ekhaya ufika ngendlela yokuthi ufoneliwe umama wala ekhaya. Umama wala ekhaya kushuthi wamthola Emthola ku-Facebook ku-social media. Kwi-social media, yes. Ngoba lo social media wafikayo. Kwawukuthi-ke nami mase kukhulumeke umama ngeke ngiphikise methi umama hayi kulungile ngoba uzosiza. Nkosi yami. Ngavuma-ke nami. Nawe njengobaba phela ukuthi kufanele ukuthi izinto zasekhaya ilungiswe. Uma ukuthi umama khona la ibona kuxega khona kufanele mina ngisukume mengitshelwa umama. Phela vele uphathini wakho. Uyabona lo. Uphathini wakho makuwukuthi khona into ayibonayo kufanele ukuthi ungathi cha. Kumele sivumelane naye afile ngazi ukuthi naye unesupport. Mawusuzothi cha. Mase ngizothi cha ngeke kulunge phela ngoba phela manje ayikho into ezobe futhi kahle kahle. Kusho ukuthi ubudlelwano bethu abuhambi kahle ngoba akukho ukusizana. Ngoba wena kushuthi wena ufuna ukuthi kwenziwe izinto ezibhekene nami kuphela. Yebo. Hayi baba mina ngiya-understand. Ngenxa yokuthi umama ubengasebenzi futhi ngaleso sikhathi enenkinga ukuthi kufanele izinto iqaqeke. Mase kuqhamukela umuntu ozokhuluma kanje onolwimi oluhle lokuthi uzosisiza. Blazi futhi labo devil laba ungazi ukuthi wena baba banethonya and ngendlela abakwazi ngakhona ukulalisa ulimi. Hayi balalise. Balalise uze nawe uzokhiphe nalese emasokisini. Mamela-ke mkhulu udaba olunzima nje. Yabona manje eselokhuzileke lo mama sebexhumene nala kwi-social network aze kuze kushaya isikhathi sokuthi afike la ekhaya umama. Yebo baba. Athi mayefika la ekhaya umama umuntu osihlolela khona sila endlini futhi. Okay. Yabo asazi-ke noma indaba zala ekhaya wayesezazi yini. Asibazi phela laba baba. Angithi wena baba waqale waxhumana nomama. Mina ngokwazi kwami umuntu osuke esebenza ngabantu. Yabo the moment nixoxa kanje. Yeah. Like angithi bexoxa nomama. Yes. Athi akubuza imibuzo wena usuke ungaboni ukuthi kahle kahle uyakulanda usesesha yes information ngawe. Yes. Njengoba usuku usula yabo njengoba nje basixoxa nje kanje wena uzofile ngazi ukuthi like ngamthola umuntu egcineni ngathini understand kanti cha lo muntu kahle kahle yonke into wena osukumchazela yona nisuke nixoxa yena usefuna izinto azoyibamba zokuthi mayisekuhlolela aqhamuke engazi ukuthi useyayidonsa kanti cha kanti useyazi vela ngithi senike na communicate wabhodla wena esifubeni ukuthi umi kanjani kumkanjani usekuhlolela ngento wena omxoxeleyo yena kahle kahle usekushaya ngeinduku zakho ngezinye indlela ushaya ngeinduku zakho ushaya ngeinduku zakho nongishaya ke wangishaya kanjalo okay
Mase sifikile lana silenze leli gobongo ngangithengisa imbuzi enkulu impela 3000 imbuzi. Ngiyithenge manje sengenzele igobongo ke manje kuze izinto zami. Angithengise neingubo ke lo mama lo gogo lo. Angithengise neingubo angithi uyabo izangoma ezifika kufanele ihambe nento ethize. Naleyo mbuzi yahamba nazo seyinqunyiwe imbuzi. Kuthiwa phela yazi izangoma nje. Angazi lutho phela mina. Wathatha konke. Hayi. Siqhubeka isikhathi abuye ugogo futhi. Athi mefika la abesethi kunkosikazi wami kanti unkosikazi ubesemtshelile ukuthi akasebenzi. Ebesethi hayi mina ngakuzamela umsebenzi wobuthisha. Kunomntwana wakithi ose Department of Education ePietermaritzburg. Okuthi umbali. Hayi nanga simfonela. Hey sifone ngempela. Simthole lo mbali. Hayi athi mbali hayi ngoba noma bathi bathathu noma babili yini kule mali. Kuzofanele sikhokhe imali engango 18000 kuze sikwazi ukuthi umama athola umsebenzi. Akwazi ukuthola umsebenzi ngoba yena uvela useminyangweni omkhulu waseMaritzburg. Kulula ukuthi yonke into isheshe kube lula. Nami ke ngokuthi ke umama mayesezwele lo gama nje lokuthi hawu ngawuthola umsebenzi kade kade ngokuthi ngokuhlala ngomuntu baba ehluphekile exakekile and kuyinto ebese nesikhathi eside eyifuna engayitholi usacrifice ngayo yonke into yokuthi agcine eyithola. Yebo. Okay baba sicela uqhubeke. Sekwenzekani ke lapho sekufanele ukuthi ke manje okay usehambile umbali seshita ufuna imali engaka. Yebo. Hayi thola imali anginayo ngaleso sikhathi. Athi noma singafaka kancane kusho umbali. Kanti uyaxhumana nogogo. Sengiyabona phela na ukuthi laba bantu bebengishaya bayakhuluma ngala ngoba umbali akekho kwalapha kwa education. Okay. Kusho ukuthi ingane mhlamba noma ingane yakhe noma isikele sakhe ahamba naso yini esithi me lapho yena ugogo lo ebesethi akufonelwe ubani kanti uyazi ukuthi bayasebenza. Hayi kahle lento wena baba ihamba kanje. Uyabona mangase mina ngize la kuwena kube ukuthi khona into esizoyihlanganisa mina nawe. Mina before ngifike la nami sengikufaka ezintweni sengiyakuthiphisa ke. Before ngize la ngizokwakha itulo nomuntu thizeni somewhere. Noma umuntu engihlala naye endlini. Ngithi lalela la. Kunodaba olukanje. Olukanje kanje. Wena hlala la endlini nale phone. Lo muntu ngizothi akafonele wena. Ngizothi mase ngilapha. Ngizothi lo muntu lo asifonele wena. Mina kulo muntu wena uzobe usibanibani. Osebenza kuphi? Ku department. And ifone ayikwazi ukumveza umuntu ukuthi ukuphi. Lapha zongibamba khona ke wena mhlawumbe. Yebo baba. Uzongibamba ngokuthi ngithi ngifuna iaccount athi hayi fake spa. Hawu, ngifake spa ngiqale ngihambe. Okay, ngifonele ngise groundini umama la. Angithi sidlala ibhola lamakhehla. Ngithi ngisuke groundini sengibheke bluff ngofaka u5000 ngoba kulo 5000 lokuqala engangufaka waye umuntu ozothi abesebenza bese eyikhokha. Hayi kwathi isontweni elilandela wayefuna umunye 5000. Imaki. Wayifaka ebluff. Espa. Okay, kushuthi wayibalekela ubufakazi. Ubufakazi phela ngithi nami ngiyayibuka lo. Okay. Hayi. Waphinda futhi. Manje uvela fonela umama. Umama mayemfonela umama tatazele ngalendlela ukuthi ngiyawuluza lo msebenzi. Kushuthi washeshe wayibona ukuthi izojama ngala isoft ngakhona. Mengipress ibutton ngakumama uyazwela kakhulu ngoba ujahile. Beshaya ngapha. Phela kodwa eshaya mina. Phela abantu besifazane. Uyabona ibona abantu abaningi abashaya ngapha. Yes. Ngokuthini bayazi ukuthi umuntu wesifazane khona leya soft spot ehamba uthambe noma umuntu wesilisa akwazi ukuyitofa. Phela yabo mayithinta umuntu wesifazane useqedile kwayiwena. Finish. Wangiqeda kanjalo. Okay. Okwesibili ayifune futhi sifake. Yathi mayithi 10 ngathi mama
ngena phela wathi umama ngeke mfethu ukuthi uyayifuna kuzofanele simnike ngithi mina kodwa manje mayisidlula ku10 isiqala ukuba nkulu kakhulu le mali kube ukuthi asikatholi nanesikole leso sishiwo avele enze njani usisi asishuthele isikole esinye sala eMlazi asithumelele sona athi nasi isikole sizosebenza umama wakwakho yabo usefuna omunye u5 ike ngaleso sikhathi yeso sesibona isikole ithi 15 imali ithi 15 manje imake isikole ushutha senemsendelele lo qala u10 usunga kuyena already yeah okay manje uyabuya kwesithathu njobe sebuya kwesithathu nje usebuya nendawo nento ebambekayo manje ukunasi nesikole na indawo ke manje azosebenzela kuyona si drive siye khona sosibona lesikole singakhulumi lutho mfethu yabo mesifika lapha esikoleni naye siyabona hayi isikole isona negama lisho sona isikole hayi kusho ukuthi phela manje nangu mama yakhala sibe seduzane nani futhi ngale hayi sikhipheke le mali manje hawu phatha manje ugogo usengala kaZulu uthi use endaweni ekuthiwa isemkamhlabi yalingana